Umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa uxelele ikomishoni ephanda ukubanjwa kahulumente ngobhongwana kuba wayengabandakanyeki kangangoko ekonyusweni kwengxowa yephulo i-CR17 elakhokelela ekuphumeleleni kwakhe ugqatso lokukhokela i-ANC ngo-2017. Kanti ngoku siqhagamshelana nomhleli wendaba zopolitiko kweliziko losasazo umnumzana Mzwandile Mbeje oza kusongela ubungqina bakamongameli Ramaphosa kwikomishoni kaJaji Zondo. Mzwayi, masikwamkele, ingabe ukuvela kukamongameli okutrone yolawulo kuthetha ntoni kwinkqubo yedemokhrasi yeli? And so that was his plan. Lisa, sibingelele nabalaleli. Kubaluleke kakhulu ke ukuthi umongameli okuyena ohleli esikhundleni ekwazi ukuvela esimeni esinjenge commission. Lokhu ke kubalulekile ngoba kusho ukuthi ke wonke umuntu waseNingizimu Afrika uyalingana noma ngabe ubani uma kufanele kunesigcawu esikudingayo kumele ngempela ukuthi ke uhambe uvele phambi kwaleso sigcawu. Njoba ke usubalulileke njobe bevele namhlanje khona la esigcawini sikaZondo bese kuusuku lwakhe lesibili uzokhumbula ukuthi bevele izolo and ukuvela kwakhe kuvela njengomongameli we-ANC usazobuya ke ihlandla lesibili njengomongameli wezwe. Namhlanje ke uthinte ezindabeni ezasithinta i-CR17 umkhankaso wakhe ukuthi ke ebe ngumongameli we-ANC. Lo mkhankaso ke abaningi bazi ukuthi wachitha imali engangebhillion lamarandi. Lokho ke namhlanje uthe ngokwazi kwakhe yena u300 million kuphela. Wayesethi futhi ke abantu ke okwakuyibona abahamba phambili kumkhankaseleni babethatha isinqumo sokuthi abafuni ukuthi azi ukuthi obani abafaka izimali ukuze ukuthi mangabe esephumelele ubongameli engabe ke esekubonakala ngathi uyabenzelela labo bantu ke. Olunye ke futhi udaba lise oluyela baluleka udaba lolwebosasa uzokhumbula ukuthi nakuyo umkhankaso wakhe kuyibosasa wathola uxhaso lwezimali. Ikomishini ke ibisimfaka imibuzo ukuthi uyithola kanjani uxhaso lwezimali enkampanini njengobosasa ngoba ibosasa iyaziwa ukuthi ke kunezinto eziningi ebizenza ezingalungile. Wayesethi ke nakhona lapho futhi nakhona ngoba wayefihlelekile wayingazi kahle eminye ke imibuzo angakwazanga mhlawumbe ukuyiphendula uzobe seyiphendula ke mangabe sekuyithuba lakhe lokuthi eze njengomongameli wezwe njoba sazi ukuthi ekupheleni kwenyanga ezayo uMay uzophinda futhi ke ebe lapha izinsuku ezimbili ke ezochaza esehlanganisa isikhundla sakhe sokuba umongameli we-ANC nokuba umongameli wezwe ke nasembuzweni esele. Lisa Shandu, masibulele, Nkosi kakhulu ngexesha lakho.